Uma kwenzeka wabheda uzoyithola. Uma kwenzeka wabheda uzoyithola. Ithi umfulo washa amanzi. Ithi umfulo washa amanzi ezintabeni kwalobaba. Ithi umfulo washa amanzi. Umfulo washa amanzi. Umfulo washa amanzi ezintabeni kwalobaba. Umfulo washa amanzi. Cha bafowethu ngicela ukubingelela nje emhlabeni wonke jikelele ngoba ngiyazi ukuthi mangisuke ngila ekhaya ngikumkhulu. Umkhulu ke ubukwa izwe lonke. Ngaba phesheya kwelwandle bayazi ukuthi khona indoda ethuthi esekhele. Akekho ongayazi. Ongayazi ke laba abazenzisayo bathi into noma beyibone benze ngathi abayiboni. Bese bekhokhoba emakhoneni ngomnyama lapha. Befika ebusuku lapha. Abanye babo sinokubabona nje befika lapha bese yithulela nje. So ke bafowethu ngithi angizobonga komkhulu. Ngizokwethula nawo umsebenzi wami indondo lezi. Mangabe umculi nje kaMaskandi usuneminyaka engaphezulu kwemibili ungenayo lento. Awuyena umculi. Fanele uhambe uyekini ubuyele ekhaya uyosenga amahashi ngoba kusho ukuthi into yakho ukusenga amahashi. Awukwazi ngathi usukulethu uyeke ukuthi awunazi indondo. Ngisho ngaba nemoto engakanani, ngisho ngaze ube nemoto enombala obomvu noma enjani. Munganazo lezi indondo awuyena umculi, umsengi wamahashi. Usho yini lokho? Ngomfana wasobo wesakabuyela. Lena indondo lena ibest Maskandi yesama. Isama ke emkhulu 11 active evela live. Ayitholo nombani. Umfana phela ngamane bemkhotha indlebe. Ayitholo nombani. Solution. Kuzoba ile ibest Maskandi yesatma. Mdala. Shuthi lezi indondo zizombili nje zinkulu kakhulu. Uma ungenazo lezi indondo awuyilutho. So bafuthu ngithanda uzoyithula kumkhulu. Bese phinde ngibonga futhi umkhulu wonke angenzele khona. Le ndondo umkhulu wayiprofita ngingaka nominate. Wathi fake ngiyithola. Sengiyitholile. Lena umkhulu ungivotelile ngo15,000. Ngayithola beke ngihlulwe emfana ke la. Naye umuntu umkhulu wafanele ngihambe ngaye fortune. SENTAMBO. Ngiyezwa kufana kunofana ukuthutha yina ekhona. Vele phela musu kwakho indlebe umzimba uvela bedumi la uzwa le. Uzwa kanjani ekhona igasi lilimele. Igasi lapha bafowethu R30 umuntana. Ngizobonga lezi indondo umkhulu nale moto. Nakho umkhulu angenzele khona. Bese ngiphinde ngisho futhi cha sizokhala lapha komkhulu ukuthi lapha entweni le yokuhlukanisa unyaka nanokuthi ukhozi bafowethu ufuna kwalokho ukuthi ingoma yamazelo uyidlale mkhulu lokho ngayikhipha kodwa naye ibuye nendondo naye futhi ngithengele nemoto shuthi kahle kahle kunezinto kumele singayinaki ezinye sinake njengoba nje noma Maskandi bengekho kulento yokuhlukanisa unyaka awuMaskandi babanjwe ngophondo siyakhala lapho kodwa namhlanje thina sohlukanisa unyaka ngengoma zoMaskandi makuqala ngithiwa nje 5-3 bani makubona into abasobeyibala thina sofaka ingoma esiyithandayo ngoba sina ama-CD abaculi so nje mkhulu nazi ke lezi indondo lezi isikwebo SENTAMBO lesiyaziyelela phela ngoba njengoba isinda nje mkhulu lezi igoli yesama lena iyesatma ama-best Maskandi shutho ba nginazo zombili nje kubo bonke oMaskandi abakhona yimi uMaskandi omkhulu ngoba ngasekho nje umjengiseni sekusele mina solution sebengayimemezela ke nje enkalweni ke usho kanjani yimi Maskandi omkhulu balethe ba akekho sebengayikewulela ke nje ngoba vele into yabo ukewula kodwa nje uMaskandi yimi odlula ngisho semthethweni odlula amakhosi lawo uMaskandi yimi hayi abakabekwa njalo yabo nje ayikho inkosi ongavele kugibela umuntu ayikhotha indlebe kushuthi nje lonto into engekho cha yimi inkosi yoMaskandi bafowethu alethe baba uSigwebo usefikile ekhaya lapha empangeni emevamhlophe uSigwebo lento ayenze namhlanje utshengisa ukukhula ukuthi usemdala futhi useganile uSigwebo nayi ring utshengisa kwakho ukukhula utshengisa useyisakhamuzi futhi utshengisa ukuthi umsebenzi wakhe uyawuthanda ufuna uphumelele phambili ube washo ke uSigwebo wathi baningi abantu abangakuthatha phansi lento ayenza mhlawumbe bayibukele phansi kanti yena uyazi yamphumelelisha ngizobingelela nonke nina abalandeli bepage baka 3 second ngizobingelela kakhulukazi ke manje ngibingelele indlu enkulu kaZulu nina besilo ngibingelele undunankulu ngibingelele uminister uhulumeni wonke ngibingelele nemeya kuma local municipality bese lapha ke ngibonge kakhulu nakuSigwebo SENTAMBO lento ayenzile namhlanje ukuthi afike lapha ekhaya emevamhlophe ezokwethula lezi zinto ezinhle kangaka nezinto ezinkulu kangaka kufanele sikushayele ihlombe lapha enikhona nani bese kuthi uSigwebo ngimnikeza isibusiso ngalento ayenzile ukuthi umsebenzi wakhe lona ukhule njalo futhi uSigwebo uzowushaya unyaka engicabanga ukuthi mangasho uphozi lenza ubulungiswa lokuthi
ukwazi ukuthi yena bengabanjwa ngophondo ngoba bazobika ukuthi abaphathekile kahle into eyenziwe ukhozi FM ekubeni silithanda sonke ukhozi ukuthi kunele kungakhethwa abafana laba abanye bese beyahlukaniswa engabe bona mabenza ubulungiswa benze engcono umaskandi bemenze one side bemenzele ilongana yakhe uhlelo lwakhe i-top 10 yakhe benzele ezinye inhlelo so bafuthu ukukhala kwenu lapha anizile ngoba nizobika lapha ngoba nizenze njani nizolimaza abaphathi kahle kahle ngoba manje abaphathi nabahleli balento bazogcilazeka uma bengayilungisi lento ngonyaka ozayo ngoba nizobaceba ngoba kahle kahle ukhoza kulona lo muntu lwesizwe futhi abantu wena ngabesilo bebonke futhi ke lento eniyenzile sizozama ukuthi silungise sizoyikhuluma ngoba ukuyikhuluma kwethu sizozama ukuthi ke sibabona abaphathi sibatshene ukuthi asiphathekile kahle ngonyaka ozayo bake bezama ukuthi bayilungise lento asebeyunile ngoba bahlukanisa isizwe okokuqala bese kumnandi kabi sibuyisana nabaculi kudlalwa ibhola ndawonye kodwa manje thina sezikwazi ukuthi kusetshenziswane kahle nabanye abaculi kwazi nje bazosithatha bazosihlukanisa singakuvumile lokho ngoba nabo laba abanye siyabathanda kodwa thina sikhala kulabo abantu abasuke behleli izinto beyisungulile lelo daba ke sizolisebenza ngendlela esizosebenza ngayo ngoba kusasa sosusa umsindo sithi ayime lento bese kufuthi bani ukukhuluma futhi ngiyacela ke phezulu kubaphathi mabefuna ukuthi umbuso wabo ungabi ngowesikhashane abayilungise lento yokuthi abaculi besintu futhi ukhozi ngolwezulu ngiyazi ke phela u-radio Zulu kwase kushintshwa sekuthiwa ukhozi ngoba shuthi yithi vele phela inyoni ingakho ke ngithi cha angixabani nani kodwa ngiyacela namanje ukuthi ilungiseni Kwebo ngizokubongela kakhulu imoto yakhe inhle kakhulu le monto lena egitshela uSigwebo sengibuya kuyo phakathi imoto ekhona i-econdi right yakhona ingishaye kamnandi imoto engithema ngena kuyo phakathi comfort fresh futhi ayina number plate yayibo imoto le ethengisawuthi iphume esitolo manje Sigwebo ngibonga kakhulu mfowethu sicela nje ukubamba ithanga ngibongelela kakhulu lento oyenzile phakathi kwalamagceke futhi ngicela kakhulu kuNkulunkulu ngicela kakhulu nabo noShembe ngicela kakhulu namakhosi akithi onke kwaZulu nalele phansi nangamaqhawe noshaka uqobo bavuke bame ngenyawo unqobe udle ngayo lo mculo wakho nalabo bantwana nize niwelele phesheya kwelwandle ngizokunikeza leso sibusiso Sigwebo manje ke Sigwebo ke ngiyazi ukuthi endimeni ezomculo ziningi inkinga kodwa lezi ingane ezincane ufuna ungayinaka ngoba wena usumdala usushadile ingane mayifuna ukupotela ibuke nje ingane ifaka kuvoicemail kodwa ngoba ziyazi ukuthi ihawu futhi uyashaya lento oyenzile Sigwebo inhle kakhulu lento utshengisa ukukhula ngibonge kakhulu futhi ngikubona kuyiformer president futhi kuyokwethula lo msebenzi uhambela abantu abadala ukuthula lo msebenzi into engithandela yona Sigwebo namhlanje ngifuna ukuthi ke ngibeke lezi zinto zakho ngitshena abantu ukuthi ngithandela ngitshena abantu uSigwebo ngimthandelane ukhuluma iqiniso ngqo bekunomcimbi lapha yena eThekwini washo wathi yena lokho akhipha ingoma abamqashi iqembu elibusayo wabatshena iqiniso lokho kwangijabulisa Sigwebo watshengisa nje ukuthi uyakwazi ukuthi ulimele iqiniso wesaba uloni igwala ngiyabathanda abantu abazinsizwa njengawe ngoba lesi sizwe nalomculo ngeke sule singabumbene kufanele sibumbane lokho kubanga ukuthi ningaselekthwa lapha ngokubuka kwami ngokuhlaziya kwami njengoprofessor ukugwala siyesatshwa kuyaziwa ukuthi siyasupportana kakhulukazi amabhinqa makuthiwa nje khona usengenile lapha buka nje manje ngikhalelwe izingane usigabisa bakhalile ngoba babeselective ngakhalelwa ngoduma kahle ngayo lento ziningi ingcingo ziyangena ngithi bafuthi kwenzeni ukulungiswa lento eniyenzile nonile nje impela kakhulu ngizobanga ukuthi makuhlukana unyaka abantu badlalile ngayo noma kwenziwe siye kwesinye station ngcono siyocela thina ukuthi ake nizame ukuthi nisinake thina singumculo kwaMaskandi kuzosukela lo 8 million wenu ubusiyadilitheka kanti lento asifuni zamani ukuthi niyilungise lento nina nisuke niphethe manje ngayilungisanga lento yokuthi nivalele amanye amacongo ngaphandle ningakwenza bumbane umbuso wenu nohola kwenu lo msakazo kuzoba isikhathi esifishana anginisongeli futhi anginifungeli kodwa lungisani ukuze yonke into izohamba kahle uprofessor lokhulumayo u3 second ngiyacela kakhulu ukuthi nilungise lento Sigwebo uyabona ungabanaka abantu angithi kuze kuthiwa ena izikhonkotha elungana ehambayo hayi unemonto enhle kabi indoda hayi inhlaka ngizwe Sigwebo hayi ake ngizwe le moto bekuzweni mina uqobo akwenzeka akwenzeka isikhwabelwa yimike manje ngisho imfene zasobuka nemfene zakwaZulu ngeke salunga
i-obes awungangena emotweni kasigwebo muntu Kuliwathu. ngiphakathi manje ubheka iyakhali i-ekhonti ubheka awuyishuthi i-ekhonti nathi ishuthe mfana nathi nayi i-ekhonti awuyikhoni eyimnandi manje isigwebo i-ekhonti so ubheka automatic hey wesigwebo kanti ushayelelwe ngamahlozi ndoda ushayela abantu abadala mkhulu. hey cha bafowethu awusigwebo mfowethu ngibonge kakhulu imoto yakho inhle kakhulu ngane yakwethu ngiyazi ukhona enye manje sefanele uyithole ngoba ngifuna ukuthi ngikubusise ngamakhwantama amabili ukwazi ukulayisha ingane Yebo singabona. Iyezenye okunye ke bafowethu ngikujabulela kakhulu sengehla nje emotweni kasigwebo usigwebo akanakile ibhola kuphela umculo kuphela ngoba umculo kwamaskandi nje isigwebo ngithi angibonge isigwebo uhlelo ozobelenza isigwebo usigwebo lolu uhlelo azobelenza lapho ubuka uzokwenza isigwebo sentambo tournament soccer tournament angithi ngiyangizwa isigwebo sentambo soccer tournament ubani ongayicabanga le nto ukuthi isigwebo sentambo uzophakamisa le ndawo yakwaSakabiyela ngibonge kakhulu isigwebo ngicabanga ukuthi date isigwebo uzoyimemezela ngizwile ukuthi isigwebo uzobe ephethe imigqomo yeindondo ngizwile isigwebo uzobe abafana befaka ama-medal abhaliwe isigwebo sontambo soccer tournament futhi ngizwile isigwebo ukuthi kuzobe kukhona abantu laba basuka phezulu ngoba kwamina ngizokhuluma no-Brilliant Khudlwana ngiphinde ngikhulume nekomiti lamaZulu oDlamini ngikhulume nabo kufika abantu abakhulu bakulekelele isigwebo abantu laba bakukhethayo abafana abancane bayi-PSL befike bezothatha abafana abazokwazi ukuthi bekulekelele isigwebo sontambo soccer tournament kuba impumelelo leyo ngoba ngelinye ilanga sigwebo uma uqalela phansi ukuthi ungabuki umaskandi kuphela uphinde uthuthukise ngoba amakhona awafani inhle kakhulu lonto oyenzayo inkosi izokubusisa sigwebo ngoba nomculo wakho isigwebo maskandi festival ibe impumelelo ngiyazi ukuthi ngeke sijabule sonke futhi abantu ngeke bekuthande bonke ungenayo imali futhi ungadikibali mawuvunywa yimi uvunywa ngokugcina ngabekwa ingonyama mina yangigcoba lapha ngo12 kwadini izulu yathi sondela kulabo bafana abangabaculi ngoba baqhakambisa umculo wesintu baduduza abantu abahluphekile uzolungisa hayi ukuthi ngayibeka ukuthi ngafile ngayibeka mhla ka 18 March oSuthu lapha ngafika ngamukelo kunenkabi engayinikezwa uPetjani kumesiqini nentondolo la esibayini silo samabandla awudukile mawula uzothola isibusiso sokugcina impela lapho khona oshaka nompande noCetsha onosenza ngakhona namaqhoza khona amakumkana khona nabasemapondweni ngisho umshweshe bakhona la awudukile mawulapha sigwebo ngoba ulapha nje usendaweni yokugcina futhi uzoba umculi ozokwazi ukuthi ngoba manje ngizwile futhi ukuthi mawuqeda kwisigwebo soccer tournament uzoqoqa isigwebo maskandi festival ozoyiphinda lapho uzosukumisa khona amakhono umfana uphuma number 1 umrecord ngikuzwile lokho sigwebo imisebenzi emisha nje leyo sengizwile eyenziwa uwe mina awusupportwa yimi kusuka kuyo isigwebo lokho phela nje mina ukuthi nje ebefike kanjena usigwebo acela isibusiso kwenzeka izinto alikho isente engikunikela lona sigwebo ngoba nje ngiyacabanga le tournament bazohlomula abafana ngoba mhlawumbe abanye bazothola number 1 uyothola u15,000 o number 2 o12,000 kuze kuye kanjalo uhamba neindondo ezinkulu imigqomo bese kuthi ngizwile futhi sigwebo ukuthi abawushaya ifinal sebeyishaya ifinal kuyosuka i-team yali emdletsheni izoshaya ifinal nayo lapha obuka kunjalo Impela manje yini ukhethe ukuthi kusuka umuntu wasemdletsheni iclub yasemdletsheni izoshaya ifinal la ekwezakho lapha kwi-soccer tournament mkhulu bonke ngithi nabafana labacula bakhona baqeqeshwa yimi ukuthi abafuni ukuvuma bona laba baleni sazobafundisa futhi bafundiswa yimi nje yonke into mkhulu bonke nje bonke ngoba nalaba ngoba nje into sengifuna ukubakhuza kuyo labana abukena bawathwala ekhanda ngizobakhuza ke lapho ngoba ngamsana yilokho nalaba iphandisha babaphathayo ngizokukhuza konke lokho lapho sigwebo siyakha manje isigwebo ngoba sakha nje ngoba ngimncomo usigwebo into ayenzile ngoba ngichaza nje usigwebo ngeke nisamenza lutho anginisabisi futhi ngalokho fanele nikhohlwe ngoba mawuzolandela usigwebo izophela ingoma usigwebo uyabhala futhi usigwebo
uyazenza izinto mayebika ezobika lapha kadukile futhi into engithanda kuye nenhlonipho ngoba into eyinhlonipho iyona ekubanga ukuthi uphumelele nami ngila ngikhona nje kungenxa ukuthi ngihloniphile uSigwebo bengingamazi mina uSigwebo ukuthi uyogcina ebenesigwebo uMaskandi Festival ngangakwazi lokho namhlanje ngiyabona uSigwebo uzokwenza ibhola uzothuthukisa intsha kubiza abantu baka PSL bafike la engicabanga ukuthi no doctor futhi into engifuna ukuyenza futhi iSigwebo ngoba nginawo amaphepha mina ngifuna ukuphatha inqindi la empangeni iSigwebo boxing tournament ihluthulana empangeni kube umlungu nomuntu qale kuvule mina nomuntu ngizokunikeza amaphepha nginawo amaphepha khona ngilokho iSigwebo ebese kucelele ukuthi ukuhlonipha kwakho nakuzohlisa kwakho ngibonge kakhulu balandeli bonke bakaSigwebo ngiyanithanda nabalandeli bonke bakaMaskandi namabhinqo onke ngiyawathanda bese nje ngishiya umlayezo ukuthi angigqilazi ngoba ku December ngifuna ukunibhanqa noKhisimusi ngakho ngithi nalaba bafana abancane laba engibabonayo ukuthi bazama imidlwane engathi ithanda ukuthi iyakotela ngisayibhekile ngizonede ngingaqala bese futhi bese kubona kuzothotobalala ekhaya kufike ngomnyama kanti njalo nazi inkomo zishoda ngabelusi ngithi niyayibona vula ispace beyibona laba sebedelelile nazi inkomo uyabo manje lezi inkomo ngoba zilapha nje isibaya sigcwele ezinye uMr Chronic uyibuyise ngapha uyabo manje ke ngiyababona abafana bathanda ukulusa nomlungu ngoba kungisukela kwabo nje bafuna bafaka ama CV manje bafana kumanda nizosebenza balethe basendleleni ngiyakuzwa nje lokho kunye kungabafana lokhu kuyadelela la ku Facebook ngiyakubuka nje hayi ngoba ngingakubuka kodwa cha bafowethu ke asedlule lapho Sigwebo Sentambo ngibonge kakhulu mfowethu ngoba nami ngisahamba ngisale emhlitsheni kunokucothoza la siyakhona omkhulu lapho siyahamba omkhulu ngiyakuthembisa ukuthi ngoba ngikhona nje ngizomcela ungoma ethi waphafa gogo ngoba ayikho engihlanganisa lenza lo ngathi hlangana gogo nje sithalo ukuthi uphafile noma aphafile gogo ayikho engihlanganisa no gogo Manje kuphathekile sendawo kuphathekile ngicabanga ukuthi wena Sigwebo Sentambo ngiyazi mina ukuthi uSigwebo Sentambo nina nonke nje nabafana kufanele ke nimhloniphe ningamboni ngoba emfishane nimbone engangani mhlonipheni uyakotela ekhanda manje ngiyabuka ngisabadabukela laba ngoba ngelila ngamhla kwadishona kahle bazolimala uyalishaya ikhanda kuke ngangambona mina kwi-festival yami iDr. Twisekhetshani walapha ephula ikhanda ku-DJ wami uyabona wazi wabuya ke nake esezendlu nkulu ke yingakho ke namhlanje imphumulo yakhe ikanjena ke uzehlisa uyithobe bawukuthi unile ngoba mawuqabene nami noma udelele mina kuvaleka zonke into zakho uphendukelwa isidalo ngoba belapha nje abantu ngibajabulisa mhlamba namalanga hayi kujabulela abantu bakubo especially ke mawuqalela ekhaya uthi usizakalela ekhaya mawusulapha busetsheni ukuthi wena uyazi ngivele ngikudabukele ngoba mawungahlanyanga uba nenkinga futhi awubu uhlanya lwakini uba uhlanya lomhlaba uyabonga professor uyabonga kakhulu umze hothile umze happy umze hothile balethe baba umze happy umze hothile umze happy umze hothile oba umbabane sawushaya wase wasa umbabane sawushaya wase wasa umbabane sawushaya wase umbabane sawushaya wase wasa umbabane sawushaya wase wasa umbabane sawushaya wase umbabane sawushaya wase sopa kwanza umbabane umbabane sawushaya wase wasa sawushaya wase sawushaya wase wasa sawushaya wase wasa obayete baba obayete amalantela obayete baba sulu amalante ngishayisa ukuthi manje Sigwebo Sentambo
lapha sigwebo sentambo ngoba sesiyaphuma manje sizodlula sibone lo mfana kuthiwa uShakes sesiya lapha eziphuthweni kwelasemdletsheni ngoba bezongixolela bafowethu amaciko bethi umkhulu akasimemanga kahle kahle kuqondene nje usigwebo ukuthi afike la kanti nami singiyaphuma ngiyalena uqothoza so naye kusethi hayi ubabona ukuthi bamkhapha umkhulu kuyangijabulisa ke lokho manje kungikhapha kusuka ke ngaphakathi ukuthi ningikhapha ngiyathanda ukuhamba nami ngoba vele namhlanje seningama-celeb ngesilungu angithi yini ngesilungu uthi lona bangama-celeb sondlula lapha kwamanqane sidla amasi alisemdletsheni makhelwane wami lo uyasenga bakhuphaniswa yini wena amasi angisayazi lokableyo awusamazi dalo akabalekanga ngilapho kwamgilisha nto umongameli hawu inkosi yami wabe koba uhlanganyelwe lonke ongahlanyela ikhaya kodwa bamlethe sekuyisono icala hey ngoba bahlula into encane kuzoguqa kufika indiza lapha wabenyezelo lapha umgilisho kuthiwa sengikhona hayi umzimba ukhala imali amabhluku ebheka amabhluku wamemezela umzimba ukhala imali wathi uqisekhona nangisekhona nasembhodini hayi mase kuthiwa umchuna kadela wakhala omunye umuntu wesifazane wathi ukhala umakoti ekhaya wathi uzophethe igrocery kwamgilitshe kasabuye ekhaya usizile Dr. Christ Khondo usenqa semfene usehlelile phekwa amanqina hayi bayina ngisayasi lena baletheni ngoba nina niyabathi nexhumana baletheni baba baletheni niyaxhumana nabo hayi nangu masolokhu uzobaletha usazoguga ijazi hey bakithi balethe soluka awubheka abazi nani ukuthi bazokhuluma bathini abazi hayi lutho bagcilazwe lokho mfana komfunguzo ukhipha amahlaza amangakanani lokho mfana lokho kuthiwa khuzana hayi namanje ngifuna ngikukhuluma le ndaba lo mfana ngalo ngizombuza ukuthi uwayiso lento le ngengayezwe inkulumo lezejuleni hayi lezi ngalo mfayile bekufanele kodwa ngoma kuqala uDisemba nje babisi babiswe ngoba uyayibona lento yothanda ukukhathiswa lento singasemfana madoda wabhekana nomqansa phela manje uyabona lokhu kuzingane hamba nakho kuyabhayisa kusokungene khona la eTV futhi kusaqalile ngoba ngibona nje nengoma ngisiwanga kahle kwayiswa ingoma kulezi ngane ngizowaphapha gogo nje angazi ukuthi iculo ba phelile babhekele noqise khona lokilapho sembina ubusaqashaqasheka noma kanjani angithi ngishiya imeya ixhumana nami umasipala la kwaSuku ixhumana nami phela imeya ziyafika lapha imeya kimi zixhumane nami ngisho laba abaphethe imicimbi bayafika kimi siyazana nabo futhi ikho indoda esingayiboni nje emcimbini kufuna kuzoguqwa qala kuzolungisa izinto awuphapha ayikho enye indlela inqilazo yodwa mina wadelela amakhosi usuphelelwe ikusasa lakho ngawe laba abantu abadala basuke behamba nabo njalo uthi ababatheni hayi buka wena uleyo ubuka kodwa uyibona lento ebekwe kulo mzimba kunjalo manje lo umlilo lo uyakhahlela lento ayikhuluma futhi kakhulu ngakuyibona ku Facebook ivele ikhuluma hayi lo shakuphela bisiyathula ithinya kuzothiwa isekho lento iyaspeak lapho usubabona begijima bonake manje waphapha khona indlali ilokhu ingenile indlali oyushupha ukuthi abakhokho o10,000 ileyo sebedlela yona iyushupha hayi cha siyeke lento madoda ngoba kahle kahle akukho umuntu esizomhleba lapha sizokhuluma ngaye ngizobonga nje Sigwebo okwenzile okuhle sesiyahamba ke bafuthu ke osigwebo sebeyangiphelezela manje Sigwebo ke bafuthu sizolandelana ngezimoto sizolandelana ngezimoto ayisikile mfana ayingekho ake ngikuphinde phela ake kuphinde ngumuntu sekhona mfana ukuqhawule kathathu number 3 asisho ngani sithi uphi singasafani uphi lona yena